Umqeqeshi weKaizer Chiefs Nabi uvikela umdlalo osemncane uSamkelo Zwane ngemuva kwamaphutha amakhulu awenzile ngesikhathi leli qembu lihlulwa iMamelodiSundowns emidlalweni wequarter final ye-Carling Knockouts. Amakhosi abe nomdlalo omubi esiwombini sokuqala. uZwane ulahlekelwe ibhola endaweni eyingozi okuholele ekutheni uNjabulo Blom adedele ipenalty enikeza ama-Brazilians igoli lawo lokuqala. AmaSundowns abehamba phambili ngo-3-0 kuyiwe ekhefini okuwumdlalo owenziwe ngesiwombe sokuqala umanqoba Mnqitha aphawule ngawo ukuthi ungcono kakhulu ngemuva komdlalo. uNabi uvumile ukukhonya kweSundowns ubese enqaba ukusola uZwane kunalokho wagxeka abadlali abadala beChiefs ngokungaphakami baziveze emidlalweni. Abanye abafana abancane bahlulekile ukukhombisa bebefuna ukuveza. Ubese ekhuluma ngoSamkelo Zwane wathi bakholwa ukuthi ukwenza amaphutha kuyindlela yokufunda kulabo abasakhula, kodwa kumele kwenzeke kule midlalo emikhulu ukuthi abadlali abanamava kumele bazibophezele. Kusho uNabi etshela bezindaba ngemuva komdlalo. Sikholwa ukuthi namuhla kube khona abangagodlanga ngoba bonke laba badlali abancane babheke kulabo abanamava asebeyidlalile imidlalo yalolu hlobo izikhathi eziningi. Ngakho kumele baqonde ukuthi inkulu kangakanani le club, umlando wale club umkhulu kangakanani, nokuthi akekho umuntu onekhono noma ongenalo ongeke abe ngaphezulu kwale club. Sikholwa ukuthi yilokho kumele bakuqonde futhi baphendule ezikhathini ezinzima njengalezi ngoba uZwane ungumdlalo omncane futhi uneminyaka eminingi asazoyidlala futhi usazothuthuka, kwengeza lo mqeqeshi. Okunye futhi uZwane bekungeyena umdlalo omubi kunabo bonke enkundleni, cha bebekhona nabanye abanamava kunaye. Yingakho kumele sibakhuthaze abadlali bethu abanamava, kumele bazibambele mathuba. uZwane uyiqale kancane isizini ka-2023-2024 uNabi sazama ukuhlanganisa iqembu eliqinile elizolwela izindebe. Kamuva nje abalandeli beKaizer Chiefs bebemgxeka kakhulu lo mdlalo oneminyaka engu-22 ubudala, nokho emidlalweni emibili ngaphambi kweSundowns ukhombise izimpawu zokuthuthuka. Lezi zinkundla zaseSoweto zilambele impumelelo njengoba sekuphela okungenani iminyaka eyisishiyagalolunye zingayiphakamisa indebe enkulu, futhi lokhu kufaka ingcindezi kubadlali. uZwane useqenjini elikhulu leKaizer Chiefs kusukela ngoJanuwari 2023. Kufanele alikhuphule izinga athuthukise umdlalo wakhe ukuze abalandeli bakhe bamethembe. Lo mfundo othwesa iziqu esikhungweni samakhosi uzobebheka ukwenza ngcono izinga lakhe lakamuva elingathembisi uma lezi zinkundla zaseSoweto sezibuyela emidlalweni neRichards Bay ngoNovemba 27.